Uze ngizokubuza wona ukuthi ke ngoba njengoba ke siyazi ukuthi izinyanga zisebenzisa lezi nayi lento le kuthiwa izigubhu. So ngifisa ukubuza ukuthi udokotela yena ngabe unaso indweni isigubhu? Nginaso. Engakhonjiswa isona abantu abadala balekhaya. Molweni, nginibingelele kuzo zonke izinkalo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi, bayamazi nje abaningi. Bafowethu namhlanje ke sihambele indawo eyala efolweni endaweni yaseThekwini. Ngicabanga ukuthi kusemlazi imangaqamba imanga. Angithi kude. Makhosi. Yeah. Okay, lana ke nginiphethele udokotela uzobingelela bese ke siqhubeka nohlelo. Uyaphila dokotela? Ngiyaphileka. Ngibingelele Mkhanyakude TV1. Umkhulu ncikazi lo umacalekazi umgceke wami engekho mayisekhona bajabule bonke. Ngiyabingelela nje kakhulu nakubabukeli nje ngiyabingelela. Yeah. Okay, babukeli bami lapho ke emakhaya. Namhlanje ke sizokhuluma ke nje ngodaba olubalekile. Siyazi ukuthi kulezi insuku ke izinyanga udaba lwezinyanga kwi social media luphezulu ngalendlela eyisimanga. So udokotela ukhetha ukusibhalela ke lana bafowethu. Sizombuza nje imibuzo nje eminingi bese ke uyasiphendula ke angakhona ukuyiphendula uzoxolisa nje futhi angayiphendula udokotela. Ngicabanga ukuthi siyazwana lapha. Yeah. Okay, ngizoqala nje ngombuzo oqala ukuthi dokotela nje njengoba silana wena uhlobo luni lenyanga because izinyanga zahlukahlukene ngazi khona ugedle khona bani. Yeah. Ngizothi nje nginyanga ngiqale ngokwenkonzo ngakhulela esithunyweni ngakhuphuka ngomsebenzi ke kwaze kwafika ukuthi abantu abadala bangikhombe ukuthi kufanele ngiqale umsebenzi ke lo wesiZulu kodwa nje ngisebenze kakhulu ngokwenkonzo kakhulu. Yeah. Okay, uma sisaqhubeka nje ngifisa ukubuza la ukuthi mhlawumbe njengoba uthi waqala enkolweni akukho mhlawumbe okuyisethwalo mhlawumbe okukhona ngoba khona into ekuthiwa isethwalo kuyenzeka. Ngifuna ukubuza ukuthi udokotela akathwele yini? Hayi akukho nje. Idlozi nje khona nje akukho kunye nje ilona elikhona nesithunywa nje kakhulu. Okay, ngikuzwa kahle. Okay dokotela, omunye nje umbuzo engizokubuza wona ukuthi ke ngoba njengoba ke siyazi ukuthi izinyanga zisebenzisa lezi nayi lento le kuthiwa izigubhu. So ngifisa ukubuza ukuthi udokotela yena ngabe unaso indweni isigubhu? Nginaso. Engakhonjiswa isona abantu abadala balekhaya ngendlela yokwazi ukuthi ngizivikele nami. Kodwa asilwi namuntu, asihlukumezi umuntu futhi nginazo izingane, ngina umndeni. Yeah. Okay. Mhlawumbe ke uyakwazi ukuyinikeza abanye abantu igubhu? Awumnikezi singesakho nje. Yeah, singesami nje sokuvikela mina nomndeni wami. Ngikuzwa kahle ke dokotela mawuthi isigubhu wena singesakho nje osebenza ngaso esikuvikelayo. So mhlambe njengokuthi asinabo ubungozi. Asinabo nje singesami nje. Singesakho nje. Yeah. Okay, senzani lapha kuwena esakhe isigubhu? Mhlawumbe ukuchazela abantu ukuthi uyahlola ngaso noma wenzani, senzani lapha kuwena? Mina ngihlola ngalo nje idlozi bese ukuthi sona esokwazi ukuthi singivikele nje ezitheni ngoba umuntu osebenza ngabantu. Kodwa futhi akekho umuntu engimnika sona. So esale ekhaya engasiboniswa abantu abadala. Lesigubhu wena wazakhela bakufike bakubonisa abantu abadala ukuthi uhambe uyosikhanda lesigubhu noma wahamba mhlawumbe ngoba sike sibona ukuthi ezinye izinyanga zihambe mhlawumbe uthola ukuthi ziya kuMozambique. Wahamba wasilanda somewhere noma wasikhanda lesigubhu? Lesi ngazikhandela nje mina ngokuyalelwa nje ibona abantu abadala. So nje esale ekhaya nje asinabo ubungozi akekho futhi esimhlukumezayo. No, ngikuzwa kahle dokotela ukuthi esakho isigubhu asimoshi indawo. Mhlawumbe ke nje dokotela ukuthi abantu bangakwethemba kanjani njengoba ke sibona ukuthi la ngaphandle sekukhona izicam. So wena yini oyenza ukuthi abantu bahlale bakuthemba ngoba siyabona ukuthi la ngaphandle kunabantu okukhombisa ukuthi bayakwethemba futhi baningi labantu abala ngaphandle. So wena wenza ngani ukuthi abantu bakwethembe kuze beze kuwena njengodokotela? Mina mkhulu into engiyenzayo nje kakhulu noma engayifundiswa abantu abadala
ukudila kakhulukazi nomsamu ukulungisa nje umsamu izinto ezonakele nje emsamu ikona engidila nakho kakhulu so ikona nje engathi nje ngiyakwenza ngiyakulungisa futhi kulunge nje uma uqala nje ukwelapha umuntu ke uyini oyibhekayo kumuntu mhlambe umuntu mayefika nje uzomelapha uyini oqala nje ibheka ukuthi okay lo muntu ngiyamelapha lo ngakwazi ukumelapha lo angeke ngize ngikwazi ukumelapha la ekhaya sike senze ngendlela ukuthi siyahlola umuntu nje siqale simhlole kuyenzeka umunye afike enkonzweni kuyenzeka umunye afike esigodlweni so la ekhaya ngiyawasebenzisa nawo amathambo siyahlola ngamathambo siyahlola ngokomoya noma ngokwesithuna noma ngokwedlozi siyakusebenzisa nje la ekhaya okay sesivala nje video namhlanje yini okunye ungathanda ukukhuluma nababukeli bomkhanyakude TV ngithi nje ngiyabonga nje ukuthembakala kubantu nje engibalaphayo nje kakhulu nami ngisayimisela ukusebenza nje kakhulu nje ngikwenze konke abakufisayo ngoba kulomsebenzi ukuthi abantu ibone kufanele bajabule kungabi ukuthi ithina esiba nemali abantu bangabi na imali noma bahlupheke mbukelo omkhanyakude TV siyacela ukuthi abantu basubscribe le video bese bawalandela ama video yethu ku YouTube bese basilandela ku TikTok bangasilandela na ku Facebook konke nje ama platform esinawo siyacela ukuthi nisubscribe siyabonga